Siyabingelela msakazi, simkhonze kakhulu kanye nomsakazi wakho nabalaleli bakho. Esifuna njalo behlale beba-updated ukuthi uhulumeni wale province yaKwaZulu Natal wenzakani ukuze kasheshise ukwakhiwa kwezindlu nezindlu ey'sezingeni. Sicela kukusho ukuthi namhlanje sihambe kahle kakhulu eBuhlebezwe Municipality endaweni yaseJolivet ngaphansi kwenkosi uNgcobo kwaManyuswa. Sihambe kahle kakhulu noMinister uKhubayi noDeputy Minister we-Minerals and Energy uDokotela uNkabane waseMzimkhulu kanye nomeya we-district uNxumalo kanye no-deputy mayor wakhona umama uJojosi kanye nomeya waseMzimkhulu Ngubo kanye umeya waseMzimkhulu umama wakhona kanye nomama uNgubo owumeya waseBuhlebezwe, kanye-ke nenqwaba yezikhulu kahulumeni eqhamuka kuhulumeni kazwelonke kanye nala kusifundazwe sethu nakomasipala. Into-ke ebalulekile ukuthi ade siyokwenza i-joint operation siyahlola and hand over la ekade siyonikeza khona abantu abebehlala endaweni engamukeleki izindlu ey'ntathu ngaphansi kwenkosi uNgcobo. And into ebebuhlungu kakhulu kithina, omunye umama ohlala endlini eyakhiwe ngothayela ngisho iy'ndonga zakhona okhale uma ngabe engena endlini yakhe ebona ifenisha yakwanokusho igcwele indlu yonke into. Umama uNgqongqoshe uKhubayi asinikelele yona njengohulumeni waKwaZulu Natal ukuthi kudlulisele kubantu abasivotelayo. And-ke into ebinhle kakhulu yonke le mizi ephethwe abantu besimame yomthathu kade ifakwe ifenisha, osofa, itafula nezitulo zokudlela, imibhede kuwo wonke amakamera. And ilokhu-ke kade kwenzeka namhlanje. Sicela ukubonga kakhulu kuhulumeni kazwelonke oholwa ubaba uPresident uCyril Ramaphosa owasikhethela umama uKhubayi ukuthi abe ungqongqoshe wethu oyikhathalele intuthuko. Kodwa-ke kusijabulise kakhulu ukuzinikela kwenkosi ukuthi iyokwenza isiqiniseko ukuthi kwakhiwa kwezindlu kuleya ndawo akuphazamiseki. Kuleya ndawo-ke sakha izindlu emawadini amabili eziwu-1750. Amaphrojekthi amabili ahamba kanye kanye ngoba siphithumisa izindlu kuleya ndawo leya. Kubabikwa ukuthi kubambezeleke kakhulu kwakhiwa kwezindlu khona. Sathi-ke masixoxisana nenkosi yakwaNyuswa, inkosi uNgcobo, yakubeka lolu sizi lolu ngisanda kungena. Sathembisa-ke ukuthi sizokwenza konke okusemandleni ukuthi le project iyabuyela esimweni. Okuhle kakhulu-ke enye yazo yalama projects sewuqediwe u-first phase wezindlu eziwu-300 bese kuthi nakulena sekufakiwe ku-second phase. Kulena enye-ke iyona ebambezeleke kakhulu, sisebhizi no-first phase esikholelwa ukuthi sizosheshisa kakhulu ukuthi izindlu zifinyelele kule sizwe lesenkosi uNgcobo. Ngoba okubalulekile kakhulu ukuthi ngeke sithi siwuhulumeni ovotelwe ngabantu singakwazi ukusheshisa izidingo zibuyele kubantu. Ikona-ke okubaluleke kakhulu ekade namhlanje siyokwenza. Sibeke sesiyohlangana-ke nabantu. Hhayi, angazi laba abantu kade begcwele itende elikhulu kangaka ukuthi bewamakhulu amangaki. And siyayihalalisela iherigwala ukuthi iyakwazi njalo ukuxhumana nabantu ukuthi bakwazi ukuthi bazochazeleka ukuthi kwenzakalani. Sibese siyabanika-ke abantu ithuba lokuthi bakhulume
nokubeka iy'nkinga ngamawadi abo nayo yonke into. Okunye-ke abebekhala ngezindlu, sizohlala phansi phezu kwawo lama-phrojekthi ngoba bebesitshela ukuthi kule wodi le azikho izindlu nakule wodi azikho izindlu, kufuna kuzoplanwa kodwa kusiphathe kambi. Omunye umama othe nje ayena ukhalela omakhelwane bakhe abathathu abangenazindlu abahlala komakhelwane. Sibeke sinongqongqoshe sesiyayinikela ukuthi hhayi sizoyiphuthumisa leyo mizi leyo bakhelwe as if sibakhela nge-disaster. Ikona-ke okubaluleke kakhulu uma uhulumeni eya kubantu eyozwa izimfuno zabo. Thina-ke sifuna kwaziwe nje ukuthi uma besivotele thina basivotele ukuthi silethe intuthuko ngokushesha kubantu bakithi. Kuwumsebenzi wethu ukuxazulula izinkinga ezibambezela intuthuko ukuze intuthuko ifinyelele kubantu bakithi. Siyambonga kakhulu ungqongqoshe uKhubayi, simbonge no-Deputy Minister uDokotela uNkabane, sibonge kahle nebuholi be-district yalaphana eHerigwala ukuthi ukusebenza kwabo kanye nokuhlala njalo bexhumana nabantu siyakubonga kakhulu. Bese sibonga kakhulu kwinkosi uNgcobo oshiye yonke into ezobheka intuthuko yokuthi yexazululeka kanjani endaweni yabe ephelekezelwe iy'nduna. Sibonga kakhulu, sifuna ukuthi nje sisho kunezindawo esingakafinyeleli kuzona ukuthi njengohulumeni oholwa ubaba uRamaphosa sizoyiphuthumisa intuthuko ikakhulukazi endaweni zasemakhaya la esilwa khona nezindlu zodaka ukuthi ziphele ngoba ziyinkinga ukuwela kubantu bakithi badlule. And sizwile-ke ney'khalo zemjondolo ukuthi uyenzeka esikunxusa lapho ukuthi omasipala abenze isiqiniseko ukuthi abantu abangena ngokungemthetho endaweni labo bantu bavinjwe. Kodwa le mjondolo-ke sikhona already manje, sizibophezele nongqongqoshe wami ukuthi sizokwenza isiqiniseko sokuthi leyo mjondolo leyo siyakwazi ukuthi sakhe izindlu kuleyo ndawo siyiqede ngoba siyifunde mjondolo ngoba iyasha bese kufa abantu, kufakwe ney'nyokanyoka ezihamba, iy'ngane ezihamba lapho ziyidlalela lo gesi ubulala abantwana bethu. Sithi-ke kasukumeni sonke sibambisane ukulwisana nento ezokhipha imiphefumulo ongenasidingo. Siyabonga kakhulu kwena msakazi kanye nabalaleli bakho. Sibonge kakhulu nje ukuthi nisilandele ngoba nathi niyasinika amandla nomdlandla ukuthi niyasilandela ukuthi senzani. Siyabonga kakhulu.